Sanibona guys, nginamukele khona la kwi-Prof Daily channel elilethela zonke izindaba eziphuma phambili. Usehlehlisiwe umcimbi kaTshatsha obulindelwe ngabovu. Ukubhedwa kwegciwane i-corona sekuholele ekutheni isilomo somsakazo wokhozi FM ukhathide Tshatsha ngoba esehlehlise umcimbi wokwembesa ingoduso yaso sibonge impilo phephi sikhosana. Umcimbi wobheke ngabovu bekulindeleke ukuthi ube kubo kaSibonga Impilo eLem Hill eMnambithi ngempelasonto kamhla ka-March 28. Izimemo zomcimbi kuthiwa bese zivele ziphumile ezihlotsheni nabangani bezithandani zombili. Ethintwa uTshatsha uthe bakhulumile bewumndeni wakwaNgobe nowakwaSikhosana babe sebenquma ukuthi umcimbi uhlehliswe. Uthe sesixoxile nabantu ebesibaqashile ukuthi basilekelele ukwenza umcimbi ube yimpumelelo ngoba bese kukhokhelwene zonke izinto. Ngenxa yesimo salolu bhubhane akukho esingakwenza kusho yena uTshatsha. Uthe izimenya sebezithumelelile umyalezo ozazisa ngokuhlikiswa komcimbi wabo. uTshatsha uthe esethumela umyalezo othunyelelwe izimenyo obuchaza ngokuhlehla komcimbi. Umyalezo ubuxolisa kwabakade sebezilungiselele ukumhambela lo mcimbi. Kubeke kwacaca ukuthi umndeni wakwaNgobe nowakwaSikhosana inqume ukuhlehlisa lo mcimbi ukuthobela umyalelo kaMengameli uCyril Ramaphosa wokuthi akufanele kube nomcimbi ozohlanganisa ndawonye abantu abangaphezulu kuka-100. Uthe ngokwazi ukuthi umcimbi uzohanjelwa inqwaba yabantu baqoke ukuthi ukubeka ukuphepha kwabo phambili. Ngokomyalezo lesi bekungesona isinqumo esitulu ukuhlehlisa umcimbi, kodwa imindeni ethintekayo ibiphoqwa isimo. Umcimbi kuthiwa uhlehliselwe usuku olungakadalulwa. Abanikazi bawo bazolinda isimo sezwe size sibuyele esimeni esejwayelekile kuqotshwe igciwane elihlasele. Kwenzeka konke lokhu nje uTshatsha uyaphuphuma injabulo njengoba ngempelasonto edlule ebuyele ezindondo ezibili emcimbini wezindondo ama-DStv Viewers Choice Award obuse-The Dome eGoli. Uhlabene ngendondo ye-Favorite Radio Personality ne-Ultimate Viewers Choice Award njengoba ube ngusaziwayo ovotelwe kakhulu. So guys, injalo indaba uTshatsha ugodu umcimbi wakho wokwembesa usuhlehlile. Nihlale nilindele nje sizolokhu sinazisa. Thank you guys for watching. I'm out.